Sizwe yaphumela obala intombazane ke elokhu ifaniswa noKhuzani yasho yona yathi cha ayimazi uKhuzani ingane zakwethu sawubona kuphi nekuphi la kufuneka khona lo mbuso njengamanje ukubingelela wena ke umathola cebisa intombi zomqomela amehla kabanye zibaqomela imali ethi wazi ngana kwethu ngoba usuqala la ngicotha upress ke subscribe button share phinde comment ukhulu nakho konke subscribe icon mara ka hamba so senze ukuthi ube wena owokuqala uthola notification uma sekufaka la evideo phambili intombazane ke yase Eastern Cape efaniswa noKhuzani lapha enkundleni zokuxhumana abantu balokhu bexine njalo kuthiwa hey kanti wena ngempela akafana kanje noKhuzani uyini noKhuzani ke akakaxhumane noma wakho noma uxhumana noma wakho kube uyena ocacisayo intombazane besisho ke ukuthi hayi mina sengize ngababuza abazali bami kodwa ke ubaba kuyacaca ukuthi owakhona la Eastern Cape ngoba ngiyamazi noma mafutho wakhona la eEastern Cape uKhuzani ngiyamazi nje ngoba ngilokhu ngifaniswa naye kanti ke futhi umculi kaMaskandi odumela ngaphandle umusho isikhathi sakho mlelo lwami zelalele intombazane ichaza Kayizini mna ndingowase Eastern Cape eMthatha utatam kwase Eastern Cape nomama wami kwase Eastern Cape ngamaXhosa bobabini abamazi uKhuzani kokufana nje kwabantu abamazi njenganami bengingamazi utata uKhuzani shesathi ke kuyekwenzeka kuba Ngiyaxoxa. Safa andingwase KZN guys. Soze ndize eKZN. Khuzani doesn't know me andimazi mna kuqala. Yes, guess bengikhe nambuza mama, bengikhe nambuza yazi because ukhona uthi mama mzangasebenza ePitoli na. Bengikhe nambuza guys akamazi. Njengoba uyizwela ke mlaleli wami intombazane yasho ukuthi cha mina uKhuzani ngiyamazi njengoba phela sengigcine ngifaniswa naye kodwa ke yena kahle kahle umuntu ebengingazi noma ke ebengakulindela ukuthi ngaze ngifaniswe naye ichazela ngalendlela echaze ngamlaleli wami ahlangana lapha na comment section uzuvula kamelana nalelo daba ukuthi ngempela njengoba intombazane ifaniswa noKhuzani isho ukuthi yona ayimazi wena ke ukubona kwakho ngabe ubona kanjani njengoba umazi ke uKhuzani nendlela abuka ngayo nento cha mina ngithi hayi bayefana yabona futhi kuba ingane encane ngabe ngithi uKhuzani impela hayi usephinde esegcoka mzokhumbula phela kunegcoka impela lisanda ukuphika lapha lithi yaliyazi impisi eqinise emasini la wadla khona yabo so noKhuzani benzothi hayi ake naka impela ukuthi hayi ngeke ayikho intombazane akaphazamisana kabi nayo kodwa ke ngoba intombazane khomisa ukubandalo nokukhula nje engacabanga ukuthi uKhuzani usekhule ngalendlela yokuthi usengane engane engaka kodwa ke ahlangana lapha no comment section uzovula khona nalolu daba.